Sanibona. Sanibona. Ngikhuluma nje kumanashiya mina. Cela amabhunga asondele. Ngoba ngizwa la. Sondelani insizwa. Sanibona, sanibona, webaphathi bengoma siyanibingelela. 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 Ithina sahamba amazwe, ithina safika lapho. Sanibona, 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 webaphathi bengoma siyanibingelela. Nazi intombi manje ngiyijwayele nsizwa engingakusho njewasika nje inhlonipho ebalekile okokuqala. Mabhungu nazi nensizwa ngala. Ngicela Mabhungu nithande le ntombi. Ukuthanda nina Mabhungu manithanda le ntombi saba sikhulu lesikuthi. Noma le ndawo akamemela izaba nkulu uma kuyinina enithanda le ntombi. Le ntombi manje izilalisa kabi nisibulele sonke. Ntombi abakhwekazi bazanitshena kuyasonywa. Uma kusonywa ngibanitshena ukuthi kwenziwa njani. Neza ntombi. Mabhungu ningibuza ukuthi kusonywa kanjani. Ngoba mawulala kabi nentombi kusho ukuthi wena uyasibulala isibulu. Neza Mabhungu. Sizaya ngale khoneni ngimtshela ukuthi kusonywa kanjani. Noma ngimtshele la. Inhlonipho ebalekile. Ngicela sihlanganeni ngenhlonipho. Ukulwa ngicela nje sike sikhanseleni manje isikhathi sokulwa siphelise. Emabhungwini. Ngoba ngesikhathi nilo intombi ziyasaba ukuhamba nayo. Ubuhle benu buhle uma nihamba nentombi. Kodwa manje ngangali zizokwanda le ntombi. Ngicela ngempela lapha emandleni okulo sike sithi kwehlisa. Utshwala. Sike sithandile ntombi. Utshwala asiphuzeni nge-weekend. Hayi kusukela Monday kuya kuLosihlanu. Siphuzeni ngoDisemba nje futhi. NgoDisemba kuphela. Sacela nisondele insizwa ngoba ngifuna ukufaka umqondo. Lokuhlangana lokhu bengicela izintombi kungapheli. Mabhungu ngicela lokuhlangana kwani. Ungangokuba siyazama ngokusimuthi ngomhla 25 besinehlahla la intombi kayishoda. Ngicela le ntombi zande ngomhla 25 December. Ngephasika ngicela nonke izintombi nani Mabhungu. Nani. Lento lesifuna ukuthi njalo kahle kube kuyenzeka ngabe njalo ngenyanga sindawona khona nizozwana. Ngayizwa lonto Mabhungu. Ngomhla ngephasika nje cela sibe ndawonye ngo-25 ngoNew asibe ndawonye ngenhlonipho njengo. Ukulwa nje cela sikhanseleni lokwangempela. Emhlabeni ngenxa Kithi kumnandi emhlabeni
Kumnathe mhlaba